ukhale athi uyangiqambela. Chapter 11. Ungibambele lokhu sengithandaza. Funa sithandaza umthandazo oyi1 ukuthi God of chapter 12 remember us. Ngoba siyasazi isiphetho sethu sisetafuleni. Angathi ngelilanga uma ubona umnenke snail uneyimpondo. Umnenke uchapter 12 mentality. Umnenke awuhamba ungayivulanga impondo for redirection. Umnenke uthinta ulwisa awucela meeting awu-agwish kodwa uyagoba and say I'm sorry. Yindaba ugobe it's because uyazi uyaphi. That is why uNkulunkulu mefika kuwena uconnect enkosini uyayakukhombisa ukuthi uyaphi. So that manginabantu abakunyathelayo ungekuloko ba attenda uxolise wena. I'm sorry. Ixoxo a frog. Ixoxo li faster than the snails. Mawubona umuntu eselwa eagwisha ephendulana nabantu usuke selahlekelwe idirection. Mina there are people abanginyathelayo ngingalwi hayi ukuthi ubhlungu angibuzwa but ubhlungu engibuzwa la abunakulinganiswa nobumnandi engibona lapha. The reason why ngiziba lo ingenxa lento engifuna ukuya kuyona. Mhlawumbe mawulwa hlezi uzungafiki le. Umnenke ukubona usuka kwi-roof phezulu. Ukubona umnenke uhamba kwi-roof usuka phansi. Amaxoxo afast kunomnenke. Kodwa wasoza afika la kufika khona umnenke. Imfihlo yomnenke yikho lithi iBhayibheli where there is no vision people perish. Umnenke uthi I'm not afraid of going slowly but I'm afraid of standing still. Angikompete namaxoxo. Amaxoxo amaningi ibirthday yawayazi. Ungabi ne-frog mentality. Hlezi umshado mawungakafika uzishadise wena. Ama-frogs amaningi afaster jahile. Ulibona lisekitchen balikhahlela lisepassage balishaye ngosawoti lithi liwala umgoqo lishawe emoto kudlula umnenke kuthi kodwa lokuphapha kwakho kodwa kusenanike. Then make sure in life when God comes to you, number one sengithandaza, when God uma uyibuyisela enkosini uconnect enkosini khaxa. Into oqala yenzeka kuwe nginezinto eziyithuwe ngineshow yazi. Ma uconnect enkosini number one uNkulunkulu ukukhombisa ububi bakho. Njalo mawufuna ukubona indoda nomama oxabene noNkulunkulu izwa ukuthi bungakububi abubona kubantu. Every time mawushaya fasting right wa connecta uNkulunkulu ngimvulela ububi bakho. Ukuthi uyiqile uyahleba wenza noma kanjani awusanikeli awusekho ngcwele. Yikho uIsaya ethi ngosuku lokufa inkosi uZiya ngambona uJehova. In other words, I was in the presence of the Lord. Noma ngumprofeti ngarealize ukuthi indebe zami hayi zabanye zam. Number 2 mase fika uNkulunkulu akakhohlwa bese kukhombisa uchapter 12 wakho so that uzoyeka ukukhuluma ngochapter 11 babantu. Ngoba njengoba sihleli la kunabantu abahlukumezekile kunabantu abashayekile baku chapter 11 but our God is the God of chapter 12. Wathi chapter 12 uma ufikela uJoseph wathi mezala ingane yakhe yokuqala ku chapter 12 ngoba kunabantu abakuthathe kancane ku chapter 11. Ma chapter 11 ungalwi, don't fight mu chapter 11. Mawubona ukuthi izinto azikulungeli ungalwi. Noma kunabantu abakusukelayo ungalwi ubheke phansi. Ungabolwa kanti uyabona kuyona isizini yakho. Don't fight. Mawubona ukuthi the clock is against you. Don't fight. Ngoba mawu chapter 11 usuke usunethanga elincane kapetrol. Ungaliwaste ulwa nabantu. Hlezi uzuphelela upetrol ukuya ku chapter 12. Bayeka abantu abawazi ama chapters. Yikho uJob eBhayibhelini ezwakala mase kufika ingane zakhe nemfuyo umuntu omdala isukuma ethi noma nginje but I know my redeemer liveth. And mangiphuma la chapter 11 kuthi kune language ekhulunywa ku chapter 12 ku chapter 11 ukuthi kwazi ukuyiprofeta wena. Abantu bakubuka ngechapter kuyo
kodwa uNkulunkulu ukubuka ngechapter ozoya kuyo. Musukuloku ulwa nabantu, musukuloku agwisha. Understand life, it's like this. Sonke sifikelwa isikhathi sokucula Eloi lamasabakathani. Ngino 2 minutes then I pray. NJ eshumayela esifundisa benomkhubo ukuthi makhuna ngesalvation insindiso. uJesu ufana nenayiti. Thina sifana nokotini. La ngene khona inayiti. Ukotini awuna choice uzongena khona. Mayivumbuka inayiti iphinde ingena. Nokotini uzongena lapho. Jesu njengenayiti. Uma ngabe uJesu enza miracle wasuthisa abantu ngezinkwa, nathi sokwenza ama miracles basutha abantu. Uma vuso Lazarus nathi sobavuso Lazarus. Uma hletshwa nathi sohle. Muhletshwa musukwenza isho engathi kunento wrong, cha silandela inayiti. Uma ashawa imvimbe u39 musukubaphinisela silandela inayiti. Uma bethelwa waqulu Eloi, uNkulunkulu wami ngishiyelani nawe uzoba nesikhathi sokufila ukuthi ushiyiwe. Asime ngenyawo and pray. Lift up your hands wherever you are. Ngizothandaza right now. He's the God of chapter 12. Akayena uNkulunkulu ka chapter 11. I'm aware njoba simla sonke sizehlisa izandla zethu and close your eyes. Umhlaba ungoka Jehova nokugcwala kwawo. Sibeke phansi isandla sakhe and close your eyes. uNkulunkulu ubona impilo yakho. Uyazazi uNkulunkulu insuku zethu zokuhamba emhlabeni. Uyayazi yonke uNkulunkulu into eyenzeka kuwe. Ngifuna ukuthandaza right now, ngithandaze kanye nawe. Ku chapter 12 asifiki ngamandla ethu. Eyintweni esiyifunayo asifiki ngamandla ethu. Asifiki ngokuqonda kwethu. Kodwa sifika ngomusa kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uJesu wakwathi ku chapter 11 ethandaza. Uzwakala ethi baba makuhle lesitsha sidlule. uNkulunkulu emvezela ipikili engakahlatshwa ngazo. Eyibona icross engakalengi. Wathi kodwa ngingabi intando yami kube yakho Nkosi. Lithi iBhayibheli uJehova wehlisa ingelosi zamqinisa. Ngoba naye njengomuntu ewuJesu esenyameni umuntu. Weza amandla yaphela lithi dedela ingelosi zamqinisa. Nawe kunesikhathi la uzohamba khona uzwe khona ukuthi no ngidinga uqiniswa inkosi. Impilo ngishayile akuhambi kahle. Neyinkinga engibhekene nazo. Nginesono esisegazini lami. Nginento engistruggle nayo. Njengoba kusuku namhlanje ngizothandaza nabo bonke abantu abaku chapter 11 abazothi inkosi qinisa impilo yami. Thi iBhayibheli uLazarus ebolile senuka. Now I'm aware kunesimo kusona. Leli iBhayibheli mhla ifika uJesu wathi nimbekephi. Simbona uLazarus ehlele etafuleni. Nathi sinetafula uJehova sibekele lona. Ungakhali mu chapter 11. Impilo yakhe ayizuphelela ku chapter 11. He is the God of chapter 12. As long as uNkulunkulu engakithi oqalile umsebenzi uyena oyowuphetha. Ngifuna ukinvite bonke abantu right now. Abathi mfundisi uNkulunkulu ukhulume nami. Nginento engikhalisayo. Nginesimo esingibhekisa phansi. Nami ngihlaseliwe abantu abazi. My brother ngithandaze nawe. Mawama ngithandaze nawe. Baba ngithandaze nawe. Sisa ngithandaze nawe. Akanandaba uNkulunkulu uthi uqale kanjani. Nendaba nokuthi uphethe kanjani. Noma thiwa wakhipha izizwe ilahle sitamkokweni ingane. Mangabuza kuyena when he forgives he forget. Mase kuxolela ubese khohlwa. Noma thiwa wenza isono wabulala umuntu namhlanje ngo6 mawuze enkosini akakubuze. Mawuza kumina ngizokubuza ubukwenzelana ukuthi. Kodwa mawuze enkosini ubese kuxolela. Inyembezi zakho uJehova uyibonile. Khala kwakho uNkulunkulu ukubonile. Osukwini namhlanje angingabi ihlazo lokuthi impilo yakho ungayibuyisele enkosini. Uyezwa amandla aphelile. Uyezwa ulimi lakho selikhuluma noma kanjani. Sekukhole namaqhubu enhlizweni ngenxa yeinhlungu ika chapter 11. Kunabantu ongasabaxolele ngenxa yeinhlungu ika chapter 11. Namhlanje ngifuna umama nosisi othi inkosi ukhulume nami. Ngibona itafula lakho liyadekwa ngoba uyalideka itafula phambi kwezitha ika chapter 11. Ngibona ipromotion yakho. Ngibona uJehova ekuphakamisa. Ngibona uNkulunkulu ekwenza inhloko. Ngibona uNkulunkulu elwa nezitha zakho. Ngibona uNkulunkulu ehamba kuma footstep park in front of you. Ngibona uJehova ephumelelisa yonke into yakho. Ngibona inyembezi ka chapter 11 sisulwa. Ngibona ingelosi ikhongozela inyembezi zakho. Makukhona abantu abathi mfundisi thandaza kanye nami. Umphempilo nyami. Siphakamisa isandla sakho la ukhona. uNkulunkulu akubusise.
ngicela nize ngaphambili nigijima ngifasi sibashayela izandla izugijima come up running sibashayela izandla bayeze abantu I need umuntu osenkosini woza kuJesu ungeze esontweni uzuphakamisa izandla ugijima he is the God of chapter 12 noma thuba mbeke ezonweni tumhlabelele ngeza kuJesu ngimanikiniki noma thiwa kunesona sikuhlulayo woza dadewethu woza mfowethu woza kuJesu manikiniki woza baba woza gogo woza enkosini namhlanje iphimbo liyamemeza lithi buya mntwana buyele ekhaya buya mntwana buyele ekhaya liyamemeza lithi buya mntwana sibashayela izandla baseza abantu baselwane I need abantu abazoza kuJesu liyasha iphimbo lithi buya mntwana buyele ekhaya he is the God of chapter 12 uNkulunkulu oyisusayo inyembezi lift up your hands wherever you are lift up your hands wherever you are asisho lamazwi emva kwami Nkosi uJesu namhlanje ebusuku ngiyabonga ukukhuluma kwakho uyangikhipha namhlanje ku chapter 11 uzongifaka ku chapter 12 lithi izwi lakho undlala itafula phambi kwezitha zami baba ngiyabonga ngokungiqinisa nanokwazi ukuthi olungileyo inhlupheko zakhe ziningi kodwa uJehova umkhulula kuzona zonke baba ngiyabonga ukuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle ngegama lika Jesu lithi izwi lakho ngingakahlushwa ngaduka baba ngiyabonga ngoba lithi izwi lakho kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngiqonde iyalo zakho nezimiso zakho ngiyalibona itafula ku chapter 12 u chapter 12 wami usufikile ngegama lika Jesu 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 I will come forth as a pure gold ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngizophuma nomfakazi obusha ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu amandla amayabuya ngegama lika Jesu kubuya iculo elisha kubuya umthandazo ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu Father we give you praise we give you glory siyabonga baba ingcwele ukukhuluma kwakho kahle ebusuku in the mighty name of Jesus we give you praise in Jesus name shayela uNkulunkulu izandla kakhulu ake silule izandla sethu ke phezulu bazalwane lift up your hands ake silule izandla sethu sonke lift up your hands tomorrow inkonzo siyayidedicatela bazalwane kunithandazeleni sinibeke izandla kusasa like ama guest speakers azobe emaningi njengoba khona uMr Magic olinda sibiya sikhona nathi tomorrow make sure bakunomuntu kini uhlupho noma yini ungaphatha ngisho impahla yakhe sibize bonke abantu noma thuna inhlobonye isifo asikho isifo esidlula igazi lika Jesu lift up your hands la ukhona so nithandazela tomorrow sinibeka izandla bazalwane besifika alibonke igama lenkosi tomorrow siyenzeka by 6:30 nibe senikhona ngoba masidedela ulinda sibiya ufuna simdedele ngo7 ashesha qede then we take over alibonke igama lenkosi uncane uzobe khona uzobe zosikhonza naye ngoba konakele kusasa make sure ukhava isikhathi uthola indawo ngoba nendawo izophela mema abantu nga4 nga5 nizozwa nje ukhosini sizobe siyibiza ekseni siyamkhola uNkulunkulu bazalwane tomorrow sifuna inkonzo kuyidedela kumoya ingcwele believe me ngaloko so idedela kumoya ingcwele the Holy Spirit athi umoya ingcwele take over expect izinto ezinkulu from above cela siyilule izandla zethu bega ni uJesu Stophiwa amandla stophiwa amandla kuye uJesu fanele uJesu fanele lubukho
fanele Nkosi yena yena Sibongile baba wethu, sibongile moya oyingcwele. Wena wethu uNkulunkulu ongaguquki, nguyizolo, unguye namhlanje naphakade. Balethiwe uNkulunkulu phambi kwethu, elithi izilakho banamehlo kodwa baboni, banezandla kodwa bakwazi ukubamba lutho, banezinyawo kodwa bahambi, kodwa yehlile imvana kaJuda namhlanje ebusuku. uNkulunkulu onamandla phezu kwabantwana bakho, uNkulunkulu omhle, wena wethu uyaphila, akekho njengawe, akekho ofana nawe. Bathinte njengamanje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu onamandla, I speak protection upon their lives in the mighty name of Jesus. For those who came sick, I speak healing right now in the name of Jesus. Bayapila, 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 bayapila. For those who had doors closed behind them and closed in front of them, those doors are being opened by the power of the living God. Shandala baboshi kentemendele bebesha. Okungenzeka kubantu wena kuyenzeka moya oyingcwele, kuyenzeka njengamanje besaphakamisa izandla zabo, kuyenzeka njengamanje uyababamba moya oyingcwele, uvula iminyango evaliwe in the mighty name of Jesus. Kuyenzeka, kuyenzeka moya oyingcwele. Dumo lonke namandla nenkasimulo siletha kuwe. Siyabonga, siyabonga, siyabonga mdala weinsuku, siyabonga sonini nanini waphakade, siyabonga El-Gibor El-Shama, siyabonga Mkadesha, siyabonga wena wawukhona umhlaba ungakasekelwa. Thatha udumo baba nakulesikhathi bephuma kule ndawo, hamba nabo uNkulunkulu onamandla in the mighty name of Jesus. Amen. Shalom uNkulunkulu izandla kakhulu bazalwane. God bless you. We love you. Good night. Sabonga kakhulu. Kusasa khona uMr Magic. Akhona ama DVD bazalwane.